South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona ngendawo. Nibingelela uMduduzi ngaMkhwanazi sivela kwinhlangano iThuleleni Organization. Inhlangano-ke umphakathi kuyinhlangano yethu-ke la khona-ke eyisize-ke nokulekelela-ke abantu kulezo sicelo nezifiso abasuke befisa ukuthi sibasize ngazo. Ngike ngaphosta maphambilini nje ngale ku TikTok kwethuleleni ngodaba lukadadewethu onenkinga nesimo sikammeli owayemele ubaba wakhe owayelimale engozini yemoto. So ke udaba ke sasilifake salihighlight labancane nje but ke sithe kusisa simthole namhlanje ngoba sisaqhubeka ukuzama nokumlekelela but ke sila namhlanje sesikhona mhlawumbe sesibona ke indlela eyaphambili but uzochaza usisi but okukhulu kakhulu ukuthi ke udaba lwakhe njengoba ngithi namhlanje ake silishare nani olokwenza ukuthi nawe mhlawumbe ekhaya ukwazi ukufunda uqaphe ukuze uma ngabe ukuthi nawe mhlawumbe ubhekana isimo esikanje wazi ukuthi ikuphi mhlawumbe ongamele ukwenze ngoba abantu abaningi baphelile beqedwa izimo abamele abasuke bengasalenzi ngalo iqiniso la kufuneka khona babenzele umsebenzi ngokuthi ke benze ubulungiswa ngazo zonke imfanele abasuke beziphethe zomufi noma zakhe lo osuke limale emgwaqweni wemoto but ke usisi ujobe khona ke sithe semfihla ubuso ngoba ke abantu ababhekene nezinto zo road accident fana noma mhlawumbe nezamafa abasaphephile kakhulu abanye baba ngenxa yobugebengu izinga lobugebengu liphezulu abanye sebengelwa igebengu ngenxa yokuthi uthoba nemali zizobathumba abanye bayabathatha bayobakhipha izimali ngenkani ngenhloso ukuthi bese kufuna ukuthi manje bona ngokulimala kwakho umuntu bese ihlakaniphi zibona ukuthi ke azibathumbe zikwazi ukuthi ziyothola lokho kusuke kuphumele bona ukuthi bakwazi ukunxephezelela ngokulimala kwabo but ke udadewethu ukhona naye ake singeneke sizwe ukuthi ke kusuka phi sesikephi sawubona ma unjani baba siyaphila unjani ngiyaphila nami kokade namhlanje uyacwebezela nje sekhona nesmile ayikufanele ngibe nesmile ngoba ngiyalibona uhamba ukuthi liyapi ma yebo okay ngicela uthathe nje abantu basekhaya emakhaya obabeke esithombeni ukuthi kukahle kahle siza siba la uze uthathe isinqumo sokuthi nizakathuleleni kwakwenzakaleni kusukapi kwakusuka la ubaba mengabe ehamba emhlabeni masihamba siya kummeli wakhe ngoba wayishilo ukuthi unomeli abeke kuyena imali kanje okade imsiza wayesethi uzoyibeka ke just ukuthi ikhule ngoba yayingeningi ayincane ngokusho kommeli imali yayiphumile iphuma phi manje eyiphume ka road accident fund okay wayesethi ngcona ayikhuliseke ukuze mase mephuma impesheni naye benemali yokuqhubeka ukuthi aphile benonkosikazi wakhe kanti bazohamba ke emhlabeni ngo2020 uma wahamba early ubaba wasehamba ngoDisemba siyeke sinomfowethu masiya lapha ya hayi asithembise ukuthi hayi uyena ozosilungisela yonke into shuthi nje kahle usewummeli wethu hayi nathi sijabule kwaze kwashaya u2022 akukho kwakunyakaza kwahamba naye umfowethu lo ngasala ngedwa manje shuthi wasizakala wafu ukuthi hayi usisi useyedwa ake vela akazi lutho bengingazi lutho kwangempela ayikho into engade ngithi bengathi ngiyayazi ukuthi kumele ngiphume ngibheke ngala ngize ngasizakala manje angisizakala manje ukuthi ngibhalele uBhuthuleleni ukuthi hayi nginenkinga 5 years uphelile manje akukho kunyakazayo engaqashisa nje kakhulu lapha emakhaya ukusho ukuthi abameli babheke but abafani nokusho nje futhi ukuthi khona lento esiyenzayo ukuthathela ingane amapasi uthi hayi uthi ngoba uyasiza iyalimaza leyo nto mina ngilimazile kakhulu ngoba manje nayo iyasilimaza ngoba umabe nobaba bathathela umshana wabo ipasi bese sivimba nje kuyo yonke into umshana ngoba manje phela uthathela ipasi noma engakhulumi yena kodwa nje yonke into uyafunakala la ngifika khona ubefunakala ngingasho nje ngithi lokho sikubhasobhe kakhulu ngiyabonga okay ngicela ukujomba nje siyele emuva ngizobuya kule yemeli okay ukuchazela abantu ukuthi kuze kube khona imali athi umeli uzoyikhulisa yebo kwa imali eqhamuke kanjani le yayiqhamuka road accident fund baba wayelimali 2012 ilimali ngene engozini yemonto yebo wase ethola ummeli esibhedlela ngoba wayesesibhedlela Hillcrest wathola ummeli lapho ummeli ke shuthi wayesemAlvaza ukuthi uyena uzonqonqoza fast ukuthi ashesha ayithola imali wangena kanjalo ke okay kulo ummeli yahamba uthe 2019 yaphuma ke imali ngoba baba ngisiwasitshela baba bewumuntu obekenakho ukuthi axoxe endlini ukuthi sekwenzeka ukuthi manje kwabe simbona nathi iqiqo ilo odokotela nje
esho naye ayithatha isikhathi lento dala ummeli wethe yonke into izoba fast. Okay, iziphume 2019 ngimayiphula 2019 wayesesho kwathi uvele wayibeka ngokubona ukuthi incane. Uzama ukuthi ayikhulise. Futhi indlela alvaza ngayo ukuthi mayibeka izokhula. Awaluphi uhlanga ummeli? Uyindiya. Amandiya nje kakhulu lapha yamandiya bancane abantu abamnyama. Okay. Kwahamba ke umama ubani wahamba aqala emhlabeni? Uma wahamba kuqala. Ubaba esethwele imali yakhe? No. Wayesehamba ke lapha wayeseyosho ukuthi njengoba ngibeka imali kanje inkinga sengibelashwe lo nkosikazi wami wayehamba nami futhi siya lapho. Wayesesho ucela mboleke noma u20 noma u30 because ngathi wayinqaba ukuthi njobe isibekiwe kunesivumelwano manje useyasiphula. Wayesekhala kuba becela ukuthi inkinga ngisho lo nkosikazi wami engasasebenzi ngoba kade ngilimele mangiqala ngithola umsebenzi angaholi ngisho ukuhola la ngiqale khona. Ngoba uma ungena esibhedlela baba izoqala ngomsombuluko uma wangena ngesabathi kuseni ngo5 esibhedlela ngoMarch ubaba ezoqala Monday ukosebenza. Okay. So nje imali yayingekho uma wavela wahamba mhla ka10 kwakuKhisimusi wamaNazaretha wahamba uma lapho mhla ka10. Ummeli wagcina emnikeza u30,000 support amnika u30,000. Okay. Kwawukuphela kanjalo ke. Kanti nobaba uzolandela naye ngofast ngoDecember. Kwaphela nje kanjalo. Ummeli wamngcwaba baba? Lutho akamngcwabanga ngoba ngisho siya lapho washo wathi kune process kwasho ukuthi vele ubaba beyinto enkonzweni nje salekeleleka kanjalo samfihla ubaba. Sale sibuyela ke kodwa akukho nje kwaphuma ngoba even ngisho umfowethu naye umncane engihamba naye akukho ngathi wakukhipha. Kwana khona ngahamba ngayoyikhalela because asesele so2 wanqaba. Unqaba kanjani kuyimali yakho umuntu lo awufuna kangcwatshwe? Angazi. Ngoba wathi nje kune process kunesivumelano ukuthi isikhona ngale mali fanele kuze kushayile sosikhathi. Sishayile ku5 years wona lo. Mawuthi baba benesikhundla esontweni? Yebo Mshumayeli. Okay. Idingo zakhe ngenazi phela lapha ngokwesontoleni necimbi efuneka yenziwe perform mangabe kuhamba umuntu emhlabeni especially inhloko ekhaya la efuneka yenziwe ukubuyisa into njengalezo. Akukho nje okusenziwe akukho ngoba ngisho esontweni basebethi ngcono bazenzi bamenzile bambuyisele kwasho ukuthi manje akwazi ukuthi bangabuyisa ubaba kuphela ekubeni kunoma nomfethu omdala uhambe eqala bengakaze beze bethinto kwenzela umuntu ohamba manje wayesegogo wathi ayingeke icela babalinde kancane nabathi ukuhlanganisa. Akaze nje kuthintwe lutho akazi. Uma ke uNtombi endala akuhlanganisa kwahlangana? Akaze kuhlangana ngoba nasekhaya ekho sebenzayo umuntu obetohoza imina nje nokhazini wami lo babemthathela ipasi akekho sebenzayo ekhaya. Okay. Ngoba ngifisa abantu bayizwe kahle ekhaya yabo singayihighlight because mina nawe sesiyi-understand ngithi yabo but kumuntu oyiqalayo noma nongayilalelanga mhlawumbe udaba silenze ukhosini akeze uku-understand amalokhu ezwa ukhazini. Okay. Ukhazini uqhamuka kanjani la? Ingane ya auntie isho ukuthi ingane yadadwabo kababa wami. Uma washada nobaba nje kwayingane zakhe nje konke akufice egcekeni. Wakukhulisa nje kanjalo kuthe emakhamba isikhathi udadewethu esefunda ukhazini lo esefunda umatric ewathola umntwana wabona efuna ku11 ezoya ka matric wathola umntwana wasethi uma ngoba uma wakhe akekho akatholakala kwamanje akafeke ukuthi amenzele ipasi ngoba phela kufanele esikole afela afunda umatric ngapha nangu nomntwana akazoholeleka. Isimo sibe endoyihlala nogogo ke yena ke be support ubaba naye uma. Okay. Yebo wasibamthathela kanjalo ke ipasi ngoba benze thina into zakhe iqhubeke. Ngoba bamthathela ipasi usevela ngaphansi kweingane zika? Yes, usevela manje izingane kamama nobaba. Okay, uma ke sebehambile emhlabeni lapha kumele sekuvela lengane manje kuthiwa kube yona ibeneficial. Ngibuze kanjani ashathi hayi iyona indala. Ngisho ngithi ayingeke akekho umdala thina ekhaya sibathatha umdala usashona imini engiphakathi nomncane akasekho. Yebo. Okay. Nansi ke futhi enye ngiyitholile uthe after nemtshelo ummeli ukuthi ubaba akasekho but ke indleko zomncwaba ninazo wangayikhiphi imali kababa. Yebo. But ke sekuza kanjani la khona ebesethi uyena usezoba ummeli wenu futhi? Shuthi sahamba sinomfowethu ke sesiya kuyena
wayesesho wathi hayi shuthi ukuze izinto yilunge yena manje usezoba ummeli wethu yena. Hayi sivume phela ngoba nathi asilindele ukuthi asisize phela okuphumayo ke nathi sipheshe izikweleti zabantu ngoba phela kwakunane izikweleti ezazikhona emaceleni umngcwabo uyindleko. U-appoint ubani uthaba ummelweni noma yena ontshelana noma uyena wayesitshela ngoba akukho nokuphatheka ingathi mhlambe kukhona into esinikeze yona ukuthi nayi proof. Hayi akukho nje shuthi wayibonele nina ukuthi abazi lutho labantu bayixayekele nje bayidela usizo ngaso sikhathi. Wahlala nje kanjalo ke. Okay, so ubaba uhambe 20 bani 2020 kuze kube manje akukho nje okwenzakalayo eBothuleleni. Zonke izinto ezigodlwe ummeli. Yebo. South Africa njengoba nizwa ke usisechaza nje inkinga bebebheke nayo leyo ukuthi ke ummeli ubeselokhu ethule nezinto sonke lesisikhathi yabo naye kusisi besethi uya give up kwabe khona kumzala wakhe ke othi no akasondla ngakuthini wamgqugquzela kwamnikeza ithemba bafikile ke sazama ke ukuthi ke nathi ke sibalekelele ngale singabalekelela ngayo ke but ke kukhona konke lokho angazi ke uyena usisi ongasho mhlawumbe ukuthi uyayibona inhlanzi noma kwenzakalani ma. Ngiyibona kakhulu Buthule nje ubusho nje ukuthi hayi wasuleka manje because ithemba bese lingilahlekele nje sengishilo ngathi hayi mawukuba bayidlayi abayidli vele ifa angilithandisisi kahle ngaze ngithi nje ngiyaqhubeka nempilo impilo inkulunkulu olenze icebo washo ukhaze noma athi nje no kunobhuti kuthi uButhuleleni zami uyasiza kasizakala kanjalo. Okay, no into eyenzakaleka South Africa njengoba nje eshusis kuningi ngasakuphenya sakuthola ukuthi akuhambanga kahle yabo but ke sagcina ke simconfronta kummeli sakwazi ukuthi ke kube khona ukukhulumeka naye njengamanje sithemba ukuthi ke isikhona ke inhlanzi yethemba nokukhanya lapho sesabheke khona but ke kukhona konke okuphethe uphethe namhlanje uhambisana ke nomela namhlanje ucele ama-affidavits abazali bengane engihlala nazabhuti wami wasecela neyakhe ukhazini wasicela ayiphinde ngoba uyayiphinda njengamanje. Yebo. Okay, sinkwenzile konke ke nje kade ethe uyakucela. Okay. Okusho ukuthi ke ithemba likhona lokuthi ke umshumali usangenzela umcimbi wakhe. Nginethemba kakhulu nje kakhulu ukuthi kuzokwenzeka mangiphethe uButhuleleni kuzokwenzeka. Hayi wasithembi kakhulu thina. No South Africa yilokho nami zoqinisekisa ngempela ukuthi ke ubaba umshumayeli umcimbi wakhe ngempela uyakwazi ukuthi enzele ubaba kwabhlungu wahamba imali yakhe engayitholile nonkosikazi wakhe ke waze wadlula emhlabeni wahleka ngisho kumngcwaba because kwase kunzima yabo ngokwezimali asehambile ezinye izingane zakhe ke undodakazi seledwa njengamanje phathi ke sizola ukuthi ke akwazi ukuthola ubulungiswa izinto kufanele asithole usisi kulommeli akwazi ukuthi asithole bekuyilokho ukuthi akakhulukazi emakhaya bhekani kulezi zinto ngempela zokwabiwa kwamafa umuntu osuke sengasekho emhlabeni ukuthi njengalezo zihambiseka ngendlela yini no yabo i-letter of authority ngabe iwela kubani yabo ubani ne-authority ukuthi akwazi ukuthi ke athole ukuthi noma kudistribute and again kulento yokuthi efuneka niqaphela because abameli phela bona babebona thina nebebona wena ekhaya basuke bazokuthi imali le abayibonayo ngithi yabo because ke akona ulegal aid board lo abameli bamali bakahulumeni so uyeza nje ukuthi osisi bebelandela imali zikababa zaka Road Accident Fund but nxa ukuthi baba akasekho usecapitalize ithuba lo mmeli sathena uyena futhi sizophinda abe ummeli wabo yabo angithi zamanje uyazi parachute kuyifamily ebantwaneni baka ofuthi bengazake bamchuze bona ukuthi sicela ukuthi sikuthatheke njengamanje usenzele lento ekuthiwa ukuwind up ilate estate ukuqoqa zonke izinto zikababa ukuze izokwazi ukuthi zidistributeke ngendlela leyo nto kwakuyilungelo lawo umndeni ingane ukuthi zikwazi ukuthi zihlangane zona zizikhethele zona ummeli bona ukuthi angakwazi ukuthi azilekele kulokho not ukuthi lo bese kuyena ozibona ukuthi naye futhi usefuna ukuthi axhumele izingane ngobhongwane ayibamba ukuthi uzozenzela ngoba phela ubekade yena i-representative kabani kababa kwini kwi-road accident fund claim into abefuneka yenzele ubaba uma sekushonile kubaba asikudinga ukuthi nabe sethe inganeni sengizoba ummeli wenu omndeni because yezwe nakona uhlanga lwakhe uyazi impose manje kubona abantwana ukuthi yebo uzobamela abantwana ngokungazilutho ke nabo futhi navuma savuma bodi savuma nje kahle futhi nasi sikhulile sithi hayi phela siphethe ummeli kuzoshesha.
yebo uyabona nje icele seyiqhamukile emva kokuthi senze le highlight yakho yabo baningi abaqhamuki sebevelile but ke okunye futhi engakugcizela kakhulu bafethu ngicela niqwashele emakhaya njengoba ngenza le episode nodadewethu sizokhuluma ngale issue le baningi abantu abazovelela kwi-comment section bezochaza nabo ukuthi sinenkinga kanje ngicela ke niqapheleke nabantu abazofuna ukungena banidonse la kuma-comment section ukuthi hayi singanisiza ukuthi kanje because ngeke sazi ukuthi laba bantu ngempela babameli bayini because bazokudonsa la bahudwele ngale bafike bakuhlephule baqede ngawe so ubona ngawe usubuya usuzokhala futhi la kwabadinga nje mhlambe ama-advisors nosizo ngezinto ezithina abameli mhlambe Road Fund asinankinga you can contact us esithuleleni sikwazi ukuthi sibone singakulekela kanjani because bakhona abameli esisebenzisana nabo abayokwazi ukuthi bakwenzele ngempela iclaim yakho especially masibheke kuDecember lesiyazi ney'ngozi zomgwaqo zizoba khona baningi abantu abazolimala ngithi yabo kungenhloso yabo but nabo bazoyihamba le ndlela ukuthi bafise ukuthi benzelwe isicelo sesinxephezelo but ke kube kuhle ukuthi ke ngempela nithole umuntu enizomethemba nozokwazi ukuthi anenzele into yenu ngendlela ukuze egcine nikwazi ukuthi nithole ubulungiswa bekuyilokho nje kakhulu but ke sisaphuma ke manje sisaphikela khona ngapha emhlanga kuyena ummeli sihambisa ke lama document siswami elokuvala khulithini Ngingabonga nje kakhulu, ngiyabonga kakhulu kaThuleleni, ngiyabonga angazi ngathini because ngiyabona ukuthi kona kuyenzeka. Yilokho nje ngiyakusho ngiyabonga. No siyabonga ma. South Africa lokho ke besithi asinivezile khona namhlanje ke ukuthi ke qaphelane nawe lapha ekhaya ungagcini nawe ke ungena emgodini lo ongene bona abantwana ngokungazi but ke ithemba kalibulali sikhona anytime anisidinga enambeni yethu yocingo eyodwa zu akekho enye number othuleleni anayo ungadlala oGoogle udlala abantu ethiwa nathi number khona inamba yakathuleleni ithi 0677893002 0677893082 iyona kuphela inamba ekhona yakathuleleni leyo eniyothola kuyena lo okhulumayo okumduduzi wakamkhwanazi ikhona inamba iyafoneleka iyangena ku TikTok iyangena futhi nako WhatsApp iyona namba ekhona eniyokwazi ukuthi nisithole ngayo ngithi angicizele kakhulu lokho ngoba ngiyazi ukuthi baningi abantu sebethe imputhwa naye namba kathweleni nabahlani phile kuthiwa gugulisha banikeze inamba ongezizwa leyo namba nje nansi ikhona ngisho njengamanje 0677893082 Duduzi wakamkhwanazi kanye neteam yonke yakathuleleni siyabonga siyanithanda nisale kahle emakhaya